namhlanje sibongomusa ukuthi evumile uNkulunkulu ukuthi sizohlangana kuyo le nkonzo yanamuhla. Anginako kuningi namuhla engikulethile nje ukuthi bekezela ngesikhathi esisiso, ngesikhathi esi-right kuzolunga. Ayadina ke amazwi anje uma uwatshelwa ngomunye umuntu ungakhange ube sesimeni esenze ukuthi wazi ukuthi kuzolunga. Asidina ngendlela yokuthi lamazwi siyakhawuleza ukuba nomsindo. Ngicela ukungiyekele ngaloNkulunkulu wakho, ngoba ungazi ukuthi ngibhekene nani. Namuhla ngithi bekezela, bekezela noma ubhekene nani. Ubekezela ukholwa ukuthi konke kuyenzeka kuJehova. Konke obhekene nako okubonakala ngathi angeke kutshintshe, namhlanje ngizonigqugquzela ngizothi bekezela. Bekezela ukhona umnikazi. He knows us. Sisesengamahlwili ezibelethweni zabomama bethu. He knows us. Bekezela kuzolunga. John chapter 5 engigqugquzela ngaye namhlanje. A man who was there, who had been ill for 38 years. Verse 5, verse 6, Jesus saw him lying there, and he knew that the man had been ill for such a long time. So he asked him, "Do you want to get well?" The sick man answered, said, "I have no one here to put me in the pool when the water is stirred up. While I'm trying to get in, somebody else gets there first." Jesus said to him, "Get up, pick your mat and walk." Immediately the man got well, and he picked up his mat and started walking. Bekezela. This man, 38 years, ihleli gula lapho bebehlala khona abagulayo, abangaboni, abangeva. Wonke umuntu ozazi ukuthi unenkinga beke sebethesta.
kwi-Bekezela yakho manje edinga wena, edinga ukubekezela kwakho, edinga ukholo lwakho ukuthi noma ingaba yi-38 years ndingakawutholi umsebenzi, kodwa ngiyakholwa umefika umnikazi womsebenzi kimi uzomnikeza umsebenzi. Singa-aplaya, sihambe siya kuma-interview, babe sebebathathile ababafunayo, kodwa ungapheli amandla. Bekezela, ukholwa ukuthi ukhona owangazi ngisesesibelethweni sikama. The Bible says la uJesu wayeyazi ukuthi le ndoda ihleli 38 years igula ikhona la. Kubekho ke abayihambela phambili uma kufike ingelosi izowamixa lamanzi ukuthi ongene kuqala uzothola ukuphila. Ongene kuqala uzothola ukuphila. Kodwa zange aphela amandla, athi mina ngiyahamba la, ngoba each and every time when I think of ukuthi ngizongena kuqala ma amanzi sekafiksiwe ukuthi ongenile uzophila, kuba nongenela kuqala, akazange aphela amandla. Namhlanje ngithi ningaphela amandla. Ingaba yolo minyaka umelene nayo inkinga obhekene nayo, kodwa keep on. Umkholo omkhonzayo, umkholwe omthembayo. Bekezela uhlale emkhulekweni, noma kungabonakali ingathi le mikhuleko yakho iyaphenduleka, kodwa bekezela. Kodwa ubekezele wazi ukuthi ngelinye ilanga, ngelinye lamalanga nami uzofika kimi. Ufikile ke kule nto, wathi ufuna ngikwenzele inina. Enye yenkinga zethu sithi sibuzwa le, sibe sifuna uphendule yase next door. Sithi sibuzwa nge-present tense, sibe siphendula i-past tense, ngoba sicabanga ukuthi sibuzwa manje. Akuthiwa ubuhleleleni kule ndawo, kuthiwa uhleleleni, ufuna ngikwenzele ini. Inkinga ukuthi sibuzwa sibe siphendula i-past tense endaweni ye-present tense. Bekezela noma kunjalo. Bekezela, kodwa wazi ukuthi uma kuthiwa Unathi uyafuna ukuphila, ithi ewe Nkosi ngiyafuna ukuphila. Uyafuna ukukhululeke ebumnyameni, uyafuna ukuphuma ebumnyameni. Kumele uphendule lo mbuzo ubuzwayo. That is why kunzima ukuthi izinto zenzeke, uKristu azenze through us, ezenze ebantwini bakhe.
ngoba even nabazinikezwa ukuthi bazenze babuza imibuzo. Sebeyibuziwe imibuzo, baphendula abakwaziyo, abaphendula umbuzo. Bekezela, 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 uzokwazi uphendula umbuzo. Uba ubuzwe nge-past tense uphendule ngayo, ububuzwa manje uphendule manje. Uthi akunamuntu othi uma seyifikile ingilosi iwadobhadobhile amanzi angithatha angifake. Akunanto othi mayengibona ingathi angenzi kahle angibiza athi awenzi kahle. Akunanto ongifakayo. Kinga leyo silinda abantu esibajonge ngaphandle kodwa ingaphakathi singalazi, esijonge ubuhle bencwadi kodwa ingaphakathi lawo libolile. uYesu uma ewubona lo mthi womkhiwane, uza kuwo ubona umuhle ngaphandle, makefika ngaphakathi zonke izithelo zibolile. Zonke izithelo zibolile. Namhlanje asingabheka abantu ngama-position nama-titles. Moya oyingcwele ophila kuthi ayibe ngosenzela lula usisetshele imimoya ukuze ngazi ukuthi uma ngihamba ngalandlela ngizodibana nokuphi. Uma ngihamba ngale ngizohlangana naye. Sekangaphendulanga kahle waba nozwelo uNkulunkulu, waba nozwelo ngoba noBaba uyasithanda, uyasibekezelela uJehova. Kodwa kithi kunzima isimo esisodwa sesibona amanye amehlo. Umuntu owasazi esibhekile esibekezelela sisenza okungalungile, disgrace him, wasibekezelela uJehova. That is why noma lo mfo engaphendulanga kuziwe, he had compassion. Waba nozwelo ngathi, waba nozwelo wathi, Tabata, take your mat, pick up your mat, bese uyahamba. Namhlanje angikhathali noba seseminyaka emingakanani isimo kuso,
noba bathi une-chronic disease, angikhathali noma mingakanani iminyaka, as long usaphila, get up and pick up your mat. Eli lizwi la likaNkulunkulu and walk. Don't feel ashamed. Ungazithatheli phansi. Ungazinyazi. Namuhla. Get up wherever you are. Take your mat and walk. Wherever you are, thatha uKristu namhlanje. Bese uhamba naye. Ngoba lithi izwi lakhe nothing is impossible kuKristu Jesu. Nothing is impossible kuBaba. Get up. Ekuzisoleni. Ekuzikondemeni. Get up. Ekuthena ngikhone. Ngoba mina nginesifo. Ngoba mina ngiyagula. Ngoba mina nginale. Get up namhla. Thatha uThixo. Thatha uYesu. Ngoba uyaphila. Uma uthawuphili yena uyaphila. Take Jesus and walk. Ungasabheke emuva. Get up kuleso simo kuso. Uthatha uKristu uhambe. Ungabisabheke emuva. Ungabisabheke emuva. Ngoba you end up ulilitshe lesonti. Wakwenza nikhumbule unkosikazi kaJobe. Masambeni namhlanje uyasiqhuquzela uJehova ukuthi it doesn't matter ukuthi how many years umpelele nesimo mekuso, how many years, kodwa as long umile kuleso simo ume ngoKristu, as long umile unethembele kuKristu, as long ukuso kodwa uyazi ukuthi kunomphilisi uKristu Yesu, as long ukuso kodwa uyazi ukuthi sizodlula ngoKristu Jesu, as long umile ukholwa ukuthi konke kulungile, konke kuzolunga ume ngoKristu. Pick up your mat and walk. Lithi iBhayibheli immediately waphila. Namhlanje ndizothi uma uyakholwa, uma uyakholwa, namhlanje uthathe whatever ubhekene nawo uhambe kuye uzokwenzela umusa, ngoba uNkulunkulu womusa, uNkulunkulu onothando. Don't worry about anything. Pick up your mat. Pick up your mat. Pick up your mat and walk. Uhambe ungasabuyeli emuva.
uhamba ungasabheki emuva. That is why wayithi mayababiza athi ningaphathi ibhegi, ningaphathi nisi. Athi omnye sathi ngisayovalelisa, athi ungavalelisi. Lokhu nako, lokhu yikho kuyilungele le ndlela. Don't worry. Don't worry ukuthi awusebenzi. Don't worry ukuthi awushadanga. Don't worry ukuthi bathi ubani. Don't worry bathi ugcoka ini. Lokhu yikho lapho ukhona. Le nto yiyo apho ukhoyo. Le ndawo kuyo apho ukhona. Lungele ukuthi uzithathe bese ulandela uKristu. Akaphoxani, akashiyani. Akuthembisile uyakwenza. Bekezela. Sekuseduze ukuthi nawe uthole umusa ukuthatha konke ulandele uKristu. Ukhohlwe ngakho konke obekusenzeka. Lithi iBhayibheli wathatha konke wamlandela. Ungathi ke mase ukulungele ubese uyamkhohlwa uNkulunkulu okuthathile, okukhiphile. Ungabe soyamlibala. Thatha konke ulandele uKristu. Phila kwakho kuKristu. Impumelelo yakho ikuKristu. Injabulo yakho ikuKristu. Ukuthula kwakho kuKristu. Bekezela. Ukholo.